Nina bakambombo shomnyamana zindaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kezona ndaba kezona ehamba phambili namuhla. Umama nengane bashiswe Nendlu eMgungundlovu. Isixazululo Kweyezitolo EMANZIMTOTI kanti indida ngesiteshi samaphoyisa. Siyanemukelene nabendlovu enamandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Kusolwa inhlelo yezepolitiki kushiswa kungqongqiso wesifazane nengane yakhe kwaPata eMgungundlovu maphakathi nekamthaniya. Kubi ukuthi ke kubonakale ngamalanga abomlilo ebusuku eqhamuka endleni obekukhona kuyona kuyithandane ngosuku langomgqibelo. Ngokusho kwamakhelwane uthi wabona umufu uphumzile malinge seqhamuka ememeza ithi akamsize ubaba wengane yakhe osemshisile nempela kwamphuthumisa emtholampilo okuyilapho kwafika kwamenela khona kanti umntwana yena ushonele khona endlini ngenxa yokushakabi. Zisale kulesimo izindle ezimbili ezishile ngesikhathi qubuka umlilo oshise wabulala uphumzile Malinga obeneminyaka ya28 ubudala kanye nengane yakhe yomfana ebeneminyaka emithathu ubudala. Umakhelwane uthi wafika sekusha athi indoda yakhe imshisa nengane ucela ngimsize bese mina ayikulungileke sise awuthi ngilinde la emgaqweni ngihambe ngobheka ingane wathi ayingeke umaqhulo undoda yakhe lezomlandela iyamlandela iyamjaha uyasaba ungcono ulandelana uza nami la emlilweni kodwa uzongisale sincamela ukushana ingane yakhe ngoba kwase umlilo usuvela kuleli side ngala kanti ngiyazi ukuthi indlu abahlala kuyona ingale ayingatibona ukuthi sekunzima ngase ngendlela ayishiye ngayo ngase ngibona ukuthi akulula ngasithi mina sisingcono ngikuphuthumise esibhedlela. Udadewabo kamufi uthi balimele kakhulu. Silimazile nje kakhulu ekuyinto esingayilindele le sisilimazile lesimo kanti uthi abakayazi imbangela yomlilo. Njengoba kakhona ingqabano lapha mebesho kuba ngizinto zepolitiki ke ukuthi yayikade iqale kanjani nathi asazi. Uphumzile wasuka la umsasa nje sasine into esasinayo ukulungiswa lezi zinto zokuvota lapha ekwila ama registration sasikhona kwivideo yethu wasuka la nje egqokile full izinto zonke lezi zaka Edukwe iphinifa egqokile nje into zaka ANC wayakhona asazi ukuthi waficani ngoba nathi sabona kwakunayo nabanye ababegqoka ikipa ze-MK lapha asazi ukuthi kwasuka ngani umsindo kodwa nje kuthiwa khona argument yake yabakhona ngepolitiki. Siswami ke sonke kahle inhlangano yethu ngisho ngakuthiwa kukhulunywa kabi ngayo laphi besidefend sikhulume. Ubuholi bezepolitiki endaweni bugxeka izinsolo. Indawo yaseMgungundlovu indawo ebenodlame kakhulu asifisi ukuthi kube khona umuntu ozokhomba imino ku-ANC nozokhomba imino ku-MK njengoba sekukhona lokho kukhuluma. Siyazi ukuthi kwenzakalani ngesikhathi kufonywa i-UDM ko-Richmond. Asithandi ukuthi sibone leso simo leso esinjengaleso ngoba asikholelwa ukuthi ngabe sincike ngempela kwipolitiki lesigameko esenzakalile ngoba siyabazi kakhulukazi inkosazana le ephumzile bekumuntu active kakhulu ku-ANC esikholwa ukuthi nangosuku lokugcina lola hambe ngalo bekhona ku-voting station kubhaliswa asikholwa ukuthi mhlambe ngempela njengoba imini ibuyikhombe ngak-ANC njengamanje ukuthi bengabe isigameko esifana naleso kodwa ke konke sizokushiya emaphoyiseni. Izindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube kwaPata eMgungundlovu. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokunakekelwa kwemvelo kwisifundazwe KwaZulu-Natal usugunyaza ukuthi kuqhubeke umsebenzi wokwakhiwa kwenxangathelo yezitolo Oxford Fresh Market EMANZIMTOTI emva komdonsoswano obuphakathi kweziphathimandla kanye nosomabhizinisi ozotshala imali kule ndawo. Lokhu kulandela kwivideo esabalele enkundleni zokuxhumana kaBrett Latina ongusomabhizinisi ekhala ngokucindezelwa akuthola kulomnyango ekubeni ezodala amathuba emisebenzi. I've just come from EMANZIMTOTI. I cannot tell you what I feel like. There's a 240 million rand project waiting to come out the ground. And I can't do a thing because ETIA are holding me up for my new Oxford. 350 jobs. Iyona le video ebisabalele esinkundleni zokuxhumana eyenze iziphathimandla zomnyango zokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nemvelo kulesi sifundazwe wahambela kule ndawo okwakhiwa kuyona inxangathela yezitolo
Ngokusho kamnikazi walendawo uBrett Latimer uthi sekuphele iminyaka engaphezu kweyisishiyagalombili ayithenga lendawo ngoba efuna ukwakha inxangathela yesitolo, kodwa kuze kube manje akaze ayiqalise. Ngalokho uzibona ecindezele kubeni ezodala amathuba emisebenzi. Uthi ziningi izinto ebeyilekho yibikwa, ezinye zazi bekade ithinta ukuthi kuzophazamiseka imvelo. Obhekelela ukuthinteka kwemvelo kulomnyango uyachaza kabanzi ngezinye zezinto ebezivimba ukuthi lo masomabhizinisi bengakwazi ukumgunyaza ukuthi aqhubeke nokwakha. Le ndawo lesithi more exposed to erosion. Uma wehla ubheke ezandle uya eManzimToti estuary isiyongenelo lwandle. Lapha kuyenzeka ngenxa ukuthi abantu sebakhile la ihamba iyovala umlomo womfula. Uma kunemvula amanzi awusangenelo lwandle ezenjani agcwala emizini yabantu la. Bese kuba nani kube flooding. Bese kuthiwa futhi lo mnyango futhi awuphinde ukhiphe an emergency authorization ukuvula umlomo. Nawo ke izinto efana nalezi ke idala leyo nto sisi njengoba kuna climate change njengoba kwesimo sezulu sivimbela yonke lento sithi ukuthi abantu abalandele imithetho sisi hayi kuba khona umuntu opanishwayo. Ngicabanga ukuthi la sisi ngokwami nje silwa sibanga issue of umuntu ongafuni ukulalela into advisor yona umnyango afuna ukwenza okwakho okuyingozi kuhulumeni wethu ukuthi abantu bafuna ukuzenzela ngokuthanda bangafuni ukuthobela imithetho sisi. Ikhona ngeke sikwazi kodwa iproject yona sifuna iqhubele project abantu bakithi bebathola imisebenzi kodwa awulandela umthetho. Ungqongqoshe lomnyango uthi usekugunyazile ukuthi uqhubeke ukwakhiwa kwalenxangathela inqobo nje uma uzolandela imigudu efanele. Into ebalekile kakhulu uma ngathi nje sifisa ukuthi kuthuthuke umphakathi nabantu fanele bathole emathuba emisebenzi kodwa singabalekeleli ku8 ngaba inkinga siziboneleke kunyazileke namhlanje ukuthi awuqhubeke iproject kodwa akungena ithimba yaka8 akungena ithimba laseThekwini lizoyigada limonithe ukuthi yonke imithetho nemitheshwana ekhona ezweni lethu iyaqhubeka iyagadwa ngoba phela sine constitution sizwe nama bylaws sizwe elilandela zonke izinto ezikwenzela ukuthi kungabi khona iproject kodwa agcine kulimala abantu gcina kwenzeka izinto ezinjalo. So I think namhlanje sisizileke umhlangano ucha sesikwazile ukureach consensus ukuthi abaqhubeke neproject izokwazi ukusilekelela. Lo msebenzi kwakhona lenxangathela uzodlimala lenganiselwa ku200 million rand kanti ngokusho kwalo somabhizinisi uthi uzibekela isikhathi singangonyaka ukuthi iphele. Kudebo Hospice wezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngiseThekwini. Phakathi kwasemambuko entambanana ngazempanga nenyakatho kwaZulu Natal osakhungathekile namanje ngokunganaka kwesiteshi samaphoyisa sakule ndawo nasekuholele ekutheni sigcine sicekeleke phansi saphenduka isibaya sezimbuzi. Lesi siteshi ke savulwa ngongqongqoshe wamaphoyisa uNkosinathi Nhleke hambisana nobekade ungkhomishana wamaphoyisa kuzona ngoRiya ngonyaka u2015. Kuvela ukuthi lesi siteshi besisebenza kuyiphoyisa elilodwa nje vo leligcine nalo ngokuthi ke lishiye phansi. Lesi siteshi samaphoyisa imambuko esentambanana nesavulwa ngonyaka 2015 owayengungqongqoshe wamaphoyisa ngaleso sikhathi uNkosinathi Nhleko ehambisana nowayengukhomishana wamaphoyisa uRiya. Uma uqhamuka emasangweni yalesi siteshi ukhangwa amaphepha agcwele igceke kanjalo nokwena. Lesi siteshi sesiphenduka isibaya sezimbuzi njengoba sesiphinde sacekelwa phansi kubonakala namadokodo anemniningwane ebucayi. Lesi siteshi besiwusizo olukhulu emphakathini njengoba zikude ezinye isiteshi. Kule police station yethu sinokhala kakhulu ukuthi sinjengoba isinje esikhathini eside besizakala ikwazi ukusiza abantu bekwazi ukuzosatisfy bekwazi ukubika eduze beshonelwe belinyalelwe kunenhlekelelo eziphuthumayo. Njengamanje ivandalizekile umphathi usaluthola usizo ezweni ke elimbi kangaka la kufa khona abantu besifazane okulimala khona omama kufa abantu beshona sekunzima nokubika kufa abantu besilisa. Besingajakozela ukuthi impela kuye kwenzeka uhlelo olusha ukuthi uhulumeni ekusukumele lokhu ukuthi sisizakale la endaweni yenkosi yethu uMambuka. Ngenxa yokubaluleka kwalesi sikhungo emphakathini umphakathi uzamile ukuba nemhlangano ngenhloso yokugcina lesi siteshi sisebenza
njengoba kugcina sekusebenza iphoyisa elilodwa. Sisenkingeni yokuthi ubaba wade ke sisize ukhona umthiyano oyiphoyisa endaweni esike sireporter nakuye ubeke efike ke yena la noma sekunje ubeyidela efike njalo nje uyefike evakashe kodwa umphakathi isibona nakena kunzima kuba kwayena akaphephile makunje umphakathi uzogcina ufone kwesinye isikhathi uzobika eBukhanana la uqhele khona kebe ngobukhona usayasaba naye ama meeting khona la epolice station Sincenga kukhona nanentsha la esasicela khona ukuthi mhlambe sidinga ukuthi ibone isebenza ngenkathi sethulwa ngokusemthethweni lesi steshi kwathulwa namaveni amane ngenhloso yokusiza isizwe sakaMthuyane nokuyimanje akaziwi ukuthi agcina eshonephi. Mhla yilonto thina sasinezwe amaveni ayi4 ayebhala umambuko kwathiwa yiwona azosebenzela isizwe avezwa emphakathini after sigcine sesithola ukuthi nokunabantu angabasuka ebonamba bangamaphoyisa uyibona bayasiza always bebekhona la emva kwalokho ke kwanoguquko la sigcine khona sesingasababoni isidalwa okokuqala bakhala ngamanzi ukuthi amanzi awekho kahle kule police station bakwazi ukuba full time ngoba amanzi awekho bathoiletha kabuhlungu bazama ukucela ikhansela bayabikela umnyango ukuthi no kodwa ngokwe department lokhu hlelo kanje imapipe akhona akayixhunyiwe la amanzi ayifika ngaleso sikhathi ephinde enqamuke agcina esebana lokho kungafiki kahle. Le ndawo ingenye izindawo ehamba phambili ngokwebiwa kwezimoto zahulumeni kanjalo nokubulawa kwabantu. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ayizange iphumelele. Izindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNtambanana. Abahweba keMabhisha eThekwini KwaZulu-Natal babhodle ngomthelelo okuphazamiseka kwezokuvakasha eThekwini ngesikhathi umholi weAction SA kusona leso sifundazwe uzwakele emncwango ephuma umkhankaso wokudlana nabo indlebe. Sebencamela ukubhuquza emakhaya badayisa izinto ezahlukene olwandle laseThekwini ngenxa yokugqoza kwabathengi. Nginamba nje sibhekene nazo ukuthi ama customer asiwatholi. Kuyenzeka nje uzohamba mhlambe 3 days ilandelana ungathola ngisho u10 cent. Manje na leyo nto enza ukuthi uphela amandla noma ulele kufanele uvuke uyisolo ukuthi kodwa ngiyivuka ngiyaphi. Kubuye kube naloko mhlawumbe namhlanje bengizothola ngeke ngihambe futhi ngiyobheka ngoba phela ngithembele khona ikho into engayenza. Uphinde futhi uzobheka uphinde futhi uhambe ngaphetha ngalutho. Ama customer wekho amabhisha avaliwe ulwandle lihlale kuthiwa selinendle ama-swimming pool angisazi nje ukuthi avalwa nenike wona agcina ngokupendwa salinda kwathiwa ngoDisemba azongena amanzi kuzokuba manje amanzi akazangena onanyaka obhede kakhulu kanti besazi ukuthi ngoDisemba elapha esazi ukuthi makuthi January suke singena nkinga njengoba nje nibona nje ukuthi kuneyigceme nje indawo engena abantu yonke le ndawo iyagcwala umama kodwa ngesathe sodwa abanye omama basuka kude kakhulu manje imali yokugibela ngoba zonke insuku siyagibela last year ayikho into esiyenzile. Labadayisi bathola ithuba lokubika izinkinga ababhekene nazo kumholo weqembu Action SA KwaZulu-Natal obeqhubha umkhankaso wokuzwa ngomthelelo wokuvalwa kwamabhishi okwenzeke ngesikhathi samaholidi nangaphambilini. Baveze ukuthi phambilini bebenze imali eshisiwe ngaso lesikhathi njengoba ke manje sebekaze uqeda usuku bengadayisanga impahla. I even had to close for some days because I couldn't keep up with my wages for abasebenzi bami. It was very, very quiet. Abantu bengagcwele eBhishi kakhulu. So if abantu bengeze eBhishi nami nge-affected because no one comes in to buy food. And also issue with homeless people, I think you can see them all over land. So abanye abantu bake basabela ilona safety yabo. The side since ukugcwele homeless people. I had an incident last year where I was robbed, and I think you can see ukuthi sinamaphoyisa phambi kwethu, but I couldn't get help. So maybe angazi bangaqinisa kanjani security nathi as aba business owners sazi ukuthi khona leyo security leyo ukuthi sikwazi ensure our customers, because I can't say my customers ukuthi 100% ni safe if nami myself ngingazi. Ozokhumbuleka ukuthi kusukela eminyakeni emibili edlule ithe kuphoqele ukuba livala amabhishi ngenxa yokungcoliswa igciwane lendle nabathi ngenxa yenqalazinda esigugile. Lokhu kudale umonakalo omkhulu kwezokuvakasha kanti ke umnqango uthi lokho abakuthole kubadayisi namhlanje bazokusebenzisa ukuqinisa icala labantu balifaka enkantolo ngethemba lokuthi ke iyophoqa lo masipala ulungisa amaphutha ukuze kusizakale abahwebi. Ama submission wathona namhlanje will also be part of our court papers because we are anticipating mhlawumbe ngenzeka around towards end of March or April i-court imethe ihlale, but njengabantu abalekile ukuthi sesizokwazi uadvance
and have a strong argument in court why umasipala should be forced to ensure ukuthi they deal the issue of isoya eThekwini, they also deal the issue of inengane yokuthi ulwandle uma livaliwe imphethe kanani kosomabhizinisi. Esindabeni za-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake siye ey'tolo nenebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Umama nengane bashiswe Nendlu eMgungundlovu. Isixazululo Kweyezitolo EMANZIMTOTI kanti indida ngesiteshi samaphoyisa. Izisebenzi zemboni ekhiqiza ngecathulo nokunye ezinzeke eJacobs eThekwini KwaZulu-Natal eyaziwa ngejina zivuka umbhejazana ke zabhikisha ngaphandle kwamasango ale nkampani njengoba ke zikhala ngokungaholelwa noma ukuholelwa kwamakinati kanye nokusebenza ngaphansi kwezimo ke inzima eyibabeka engcupheni ngakwezempilo kwazise kabanazo nezinsiza kusebenza. Ubhela Nqatsho ngomunye lezi izisebenzi uthi sebebhaleke enqwabe ezincwadi beveza izikhalo zabo kepha kube enhlanga zimuka nomoya qede basatshiswe ngokuxoshwa noma bakhonjwe indlela. Kumenze ukusebenza enkampanini yakwaJina eJacobs ngesikhathi abasebenzi bevuka umbhejazana bebhikisha bekhala ngamaholo. La ekhaya sisebenza u7 days from 7 to 5. Asinathi time sine lunch kuphela e30 minutes. And okwesibili sihola u60 rand ngesuku. So mase ku 7 days iba eda lo 70 rand kubu 490. Siba ngaka nje sebenzela u490 7 days full. If u6 days u390 noma 350 kwabanye. Kodwa nje senze u60 rand. Siyagqilazwa la mawukuthi wenza into wrong siyakhahlelwa amachina. Basikhahlela basijikela ngezicathulo. Wafika lethu ukhathelwa imali engango 20 rand kuwo lo 60 rand lo. Okwesibili mawuqala uthi uyazilwela ukhulumela imali yakho uyaxoshwa la ekhaya. Sinengane siyarenta siyadla siyagibela ukuza la. Ugibela 30 rand return kulo 60 rand sengiseno 30 rand ngizorenta ngani kulo 30 rand lo kunzima kakhulu bafethu. Okunye abakhala ngakho ungabe nesisiza kusebenza nabathi-ke ungabe nazo kwenza babe sengcupheni yokungenwa izifo ezifana nesofuba kanye namaphaphu kwazise uhlobo lwempahla ekhiqizwa lapha. Inform asinayo kodwa sisebenza kupende izifonya sinazo kodwa sisebenza kuTinas into engathi makuthiwa uyocheck caca ukuthi isifuba sakho sesibolile. Impilo yethu sengcupheni kakhulu because manje uTinas into yokuqala limazi isifuba ikhala asinazo into sokuzivikela kahle kahle. Okunye upende mawuhleli lo pende wala mawuhleli nase sami isandla njengoba usibona nje upende noparafini mawuwasha ngoparafini kuba nje. Labasebenzi bakhale ngokuphenduka ibhola lezinyonya ezimela abasebenzi njengoba beyithi-ke zingena ezingxoxweni nomqashi ziphume seyikhuluma okunye nokwenza basole ukuthi ziyafumbathiswa. Abe-EFF bathi-ke izinyonyana ezenza lokhu kumele zibikwe. Union vele ayinkinga kakhulu. Ama-union asekukhombisile eminyakeni eminingi ebekhona eSouth Africa ukuthi akwazi ukumela abasebenzi. Into abayenzayo bayafika ey'nkampanini bafike bathatha amantshontsho and then ekuthatheni kwabo amantshontsho abasebenzi bagcine bengakwazi ukuthi basizakale ngey'khalazo zabo esuke zinabo. And futhi abasebenzi uma bebile ney'nkinga ey'kanjalo ukuthi kune-proof kune-evidence yokuthi kunabantu abafikile ey'nkampanini abayinyunyana nabathatha iy'mali ezithize bangakwazi ukusizakala. Kumele lezo zinyunyana lezi report bese zirecognize zaziwe eSouth Africa ukuthi iy'nyunyana ezisebenza ngayiphi indlela. Iziko lezindaba lithintane nomnyango wezabasebenzi. Inkampani ukhona abantu bangaphandle abanganawo amaphepha ukuthi bangasebenza kodwa baqashiwe. Sase siphinde siyathola ukuthi umqashi-ke akayilandeli imithetho yezokusebenza engibala kuwo owokuqala umthetho okuthiwa i-Basic Conditions of Employment Act. Loyo-ke ubhekelela ukuthi umqashi wenza ngendlela abasebenzi abanawo ama-payslip bahola ngama-e-wallet abasebenzi futhi bahola imali encane bahola u60 rand ngosuku engaphansi kakhulu kunomgomo obekiwe kwa25 rand nge-hour. Sase siyathola futhi ukuthi-ke isimo sebhilidi nje asikho isipenzi ukuthi kungasebenza abantu kunamakhemikhali anukayo abantu abanazo izifonyo. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini.
Kuphambana ke inkomisho kwethulweni kobufakazi ecaleni eselidonseka iminyaka eyishumi lokubulawa kaSenzo Meyiwa obekade ngunozinto Orlando Pirates neBafana Bafana njengoba liqhubeka ke enkantolo ephakeme yasePitoli. Umsolo oqala kuleli cala uMoses Biya uyikhahlela ngazo zombili eyobufakazi obethule ngukhenela umhlanganyelwa mbotho kuyona ke lenkantolo ubandakanya ke imibuzo kanye neimpendulo azikhuluma mhla eboshwa ngoNhlaba ka2020. uSibiya uthi konke lokho kwashiwo ngumbotho ngaye phambi kwenkantolo kungamampunge. Selokhu iqhubeke njalo enzoka ikeye icala likaSenzo Meyiwa owadutshulwa wabulawa esendlini yentombi yakhe uKelly Khumalo Phosphorus ngonyaka 2014. Namuhla sithe ke sekubhekele kafuphi okwenzeka kuleli icala njengoba ubufakazi bethulwa kulo bulokhu buqhubeke njalo nokushayisana. Kusukela kosukwini lwayizolo kuze kube namuhla uMoses Biya ongumsolo wokuqala kuleli icala nguyena owethula ubufakazi. Kanti ke uzwakale ihlaba ihlikiza eyobufakazi obethule ukhenela umbotho wabiza bonke ngamampunge. He told this court that when he spoke to you there was no one inside that particular room. Manje ke wena ke uhlezi naye uKenneth Mbotho wayitshela ke lenkantolo uKenneth Mbotho ukuthi ke nkathi wawunaye ke kulelo room lelo yayinina nababili kuphela kwangekho omunye umuntu owayekhona. Cha angaze ngibe noMbotho sobabili. No, I've never been with Mbotho only. And those 9 people that you mentioned were inside that particular room. Futhi labantu laba bonke babalile abawu8 abawu9 bonke babephakathi kulelo room lelo. Bangaphezulu ka8 babe ngaphakathi kulelo room lelo. More than 8, they were inside that room. Uyamkhumbula yini ekubuza ukuthi wasatshiswa yini? Washaywa yini? Ukuthi ke lokho kube nomthelela ekuthini uze uzokwenza le statement ekumina phambi kwami yena uKenneth Mbotho. Akaze ngibuze lo mbuzo lo. He never asked me uMbotho ufice ngishawa vele. He never asked me that question. He never asked me that question. And when Mbotho arrived, I was being assaulted. So he had knowledge of me being assaulted. Eqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe uSibiya utshele inkantolo ukuthi nesitatimende asayine sasona ngombotho akazi nokuthi isabe sibhalwa ukuthini. I want clarity from you, Mr. Sibiya. The so-called statement that was made in front of Colonel Mbotho. Did you make such a statement or it was a statement that was already prepared? Fisa ke manje uchazela wena ke Mr. Sibiya ukuthi ke istatement lesi ke ekuthiwa ke wasenza noma wasenza ke kuyena uKenneth Mbotho. Istatement esasesibhaliwe esalethwa kuwena noma istatement owasenza wena noma ke esabhalwa ukhona. Cha istatement angaze ngize ngisibhale. No, I never wrote a statement or made a statement. Istatement mina wangivezela amaphepha wathi angisayinela amaphepha la ukuthi ayibhalwe yini angazi. He only produced documents to me and requested me to sign. As to what it is that was written on those documents, I don't know. Leli cala kulindelwe ukuthi ke liqhubeke osukwini lwakusasa ngehora le10 ekseni khona enkantolo ephakeme yasePitoli. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Simyeni ngiseRichards Bay. Njengemizamo yokuqhamuka nezisombululo odabeni lokwentuleka kwamanzi abenkampani Triad Scientific bahlomisa abafundi bezikole zamabanga aphezulu lokushina yasemlazi eThekwini KwaZulu-Natal ngokubaluleka kokugcina nokunakekelwa kweindawo ezingamaxhaphozi. Laba bathi lezi indawo zingaba lusizo olukhulu ukuhlinzeka ngamanzi ahlanzekile leyo umphakathi ebhekene nengwadla yokungabi nawo amanzi. Njengoba minyaka yonke eqaleni kwenyanga uNhlolanja umhlaba wonke usuku ugubha usuku lokuqhakambisa izindawo ezingamaxhaphozi abe-Triad Scientific baqhube umkhankaso wokuhlinzeka ngolwazi oluthinta lezi indawo kubafundi bezikole eMlazi. Ama-wetland ahlukahlukene kaningi. Kukhona amamashi, kukhona amabhok, kukhona amafeni. La endukwenhle banemashi. Imashi ile eneyimila lezi ezama-herbs ezithambile ezingenazo iziqu. Ihlahla ngani kusuke kuneziqu so la ile eneyitshalo lezi ezithambile ezingenazo iziqu. So uyibona kanjani na iwetland? Kuba khona amanzi
kube khona uhlobo oluthize la lomhlabathi esikubiza ngama-hydric soils. So lo ma-hydric soils asho ukuthi umhlabathi usuke uhlezi uvalelwe amanzi kuze kumile lo hlobo oluthize lomhlabathi. Okunye ama-hydrophytes okuwuhlobo oluthize lezimila olukhula kuloyo ndawo leyo. For instance la enduwedle sino-Typha capensis, lolo hlobo lolo lumila kwi-wetland kuphela. And then indlela alimaza ngayo ukuthi kuba khona pollution, ukulahla kwabantu, kube khona ama development, abantu bayakha izakhiwo zabo ezahlukahlukene, kube khona imila lezi ngaphandle esikubiza ngama invasive alien plants. So indlela ke thina bantu, mina nawo umuntu ongalekela ngayo ukuthi sisuse lezo imila lezo kulo ndawo lezo ukuze kuzokwazi ukuthi ama wetland ethu angabi nenkinga in the future, because imila lezi ngaphandle zenze njani, zidonsa amanzi amaningi. Ngokwalaba izindawo ezingamaxhaphozi zibaluleke kakhulu, akukhathaleki ubukhulu noma ubuncane bazo, njengoba zilekelela esimeni sokuguquguquka kwesimo sezulu, zigcina ke uhlobo oluthile lwezilwane kanye nokugcina amanzi angasetshenziselwa ukuphuza, ikakhulukazi njengoba lakuleli libhekene nengwadla kwantula amanzi. Kube le wetland ethi be clean, bebezokwazi ukuthi isikole makunenkinga yamanzi bakwazi ukuzowakhala amanzi, but since lisangcolile kanje abakwazi. So inhloso nqangi yethu ukuthi uma sesilungisile ixhaphozi leli bese isikole kusinoma ukuthi kunenkinga yamanzi, nomphakathi nawo ungagcina ususizakala. Uma kunenkinga yamanzi bazogcina sebekwazi ukuthi bakhe amanzi la bakwazi ukuthi baqhubeke basebenzise. Kuvele ukuthi izinhlobo zamaxhaphozi zahlukahlukene, kanti ke abafundi abathola ithuba lengqayizivele lokuthakela ngolwazi bathi ke phambilini bebengacabangi ukuthi izindawo ezifuze lezi zibaleke ngalendlelana. Thina like besibua njengendawo like ekwenile kumele befike abantu bezwe inquma and bayiclean kahle so we can play la underground and do other things, other activities la for ama LO classes, PS and other activities. Information lengitholile it will help us ukuthi na for ukuthi na even sihambe endleleni uma sikwazi ukubona ama alien plants, we can describe them and we can remove them so it can help our plants ukuthi asinde and that our plants cannot be destroyed. Ezindabeni za1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake siphinde futhi seyitolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge nenebendloveni amandla siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Umama nengane bashiswe Nendlu eMgungundlovu. Isixazululo Kweyezitolo EMANZIMTOTI, kanti indida ngesiteshi samaphoyisa. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda ngilele ku-18.97 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-20.40 kwi-euro yase-Europe, libe ngu-23.83 kupondo waseBrithani, kanti intengo yegolide yona ingu-$2,026.94 i-ounce, kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$77.99 umphongolo. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlaba kaSoshangana. Kwamzimba umntana nethemba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.